Ekugcineni Thandeka afake zonke iy'nto zakhe esikhwameni, ahambe avalelise kumawakhe, mother-in-law wakhe ukuthi useyahamba useya kubo. Mfethu lapho kaThandeka kuhanjwa ngey'nyawo. UThandeka megoduka eya kubo uhamba ngey'nyawo, awumazi ukuthi ubengahambi ngaso sonke lesi khathi. Kuyangixaka nje. Sathi-ke sahamba-ke saya kubo ahlangane nomnqobi, umnqobi amphathise isikhwama sakhe. Bathi besa-walk-a nje kanjalo ababone uNjabulo naye lapho uhamba noGugu. Umucabanga wenzenjani uNjabulo? Mina nje ngiwuNjabulo ngizoshaya vele nami ngibhizi noku-cheat-a singekho isidingo sokuyodala idrama. Hhayi kodwa uNjabulo angayi-avoid-i nje idrama ukuthi nje mhlawumbe abaziwe bashaye ngathanga ababone noma aqhubeke nento ayenzayo.